Mhlambe angiyicacise lento. Yabona la empilweni amandla onikezwe wona asebenza umsebenzi owu2 ngokwechoice yakho. It's either aya defender noma aya striker. And yenza okukodwa ngesikhathi. Akwazi ukwenza kokubili ngesikhathi esisodwa. Ma udefender angeke uzustrike. Ma ustriker angeke uzudefend. Ilapho nje indaba. So konke lokho kulelo kuyiwheel yakho wena. Uma ngabe wena ufocus ekuthenini kunezitha ezingela impilo yakho, ufocus ekuthenini uyadefend. Sesibona abantu begaxile phela izinto ezithile la badefendile labo bantu. Uyezwa? Bayi defense mechanism. Awunawo amandla okustrike. Yabo nje chances are labantu abasuke begqihile bagqihela ukuthi kungenzeki lutho kubona. Akagqihela ukuthi yena abe nemali noma agqihela ukuthi yena amabhizinisi akhe ahambe kahle. Udefendile, usathatha phika isikhathi sokustrike. Musa azofocus ezimpini nje eyingenasidingo. Ukuthi unezitha, uyathakathwa, kwasha kwacisha. Yabona lento eyimpe engakuyisi phambili ukuthi uthrive. Hayi ustakile udefendile nje ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona ipower bafethu iyathunywa futhi ithunywa wena. Yabo? Ngoba ipower wena usebenza ngayo ngoba wena uyiyona. Ayizwa leyo nto. Wena uzosho ukuthi ufuna kwenzekalini. Yabo? That is why uma ngabe ungekho clear ukuthi ufuna kwenzekalini, leyo into leyo ayenzeki. Leyo nto ifana necommand wena osukuthi uyayisetha kodwa icommand ayikho clear. Ngeke kuze kwenzeke lutho ke. Ma uprogrammer nje uthola icommand ayikho clear ukuthi kumele kwenzekalini. Phela ipower le wena oniwe yona noma le power oyiyona, ama headquarters ayo ala reporter la engqondweni. Ingqondo iyona emeli ibe ne direction ukuthi ngifuna kwenze ku1 no2 no3 ngifuna lokho and nakhe ngizokwenza. Lapho uya striker ke lapho uyaphambili. Ngizokwenza u1 no2 no3 no4. Lento yokuthi wena usagijima enyangeni, usagijimela ukuthi umsamo wakho noma yabona leya into leya yokugijimisa kuyicamp nani abantu benjalo abakwazi nanokuhlukanisa izinyanga eziqondile nje ekwazi ukwenza izinto eziqondile. Ngoba as much as umsamo kuwena uwe umsamo, yes ufuna ukulungiswa, kodwa inkinga lezi zinyanga eneyakuzo bantu i-defense leyo. Ukuze ubone ukuthi i-defense ngempela i-defense ekhathele ngalendlela ngoba ziyaqola leza nyanga. Ziyaqola kahle kahle usuku yabo ngalesi sikhathi uthi ubalekela ukuluza, ila uluza khona ngoba ngeke ngasho kwenye ivideo ngathi mina ayinandaba i-consciousness ne-universe ayinandaba ukuthi ithini i-nature yesicelo sakho, ibheka i-content. I-content ma ukuthi wena uthi angifuni ukuwa, i-focus ekuthenini wena ukuwa. Ukuthi akufuni it's a nature leyo ukuthi it's a degree. So ukuwa is the content. That's what should happen. Yayizwa leyo nto. So ngalesi sikhathi uthi uyadefend uyakulezi inyanga vele uzolu undendende lwezinto. Undendende lwezinto. Ayihluleke nje ukuhlala nawe phansi nayo uyibone ukuthi isidididi kwayona. Ayihlali nawe phansi. Yazi khona into edinga lokhu ukuthi ngikubuza ukuthi ya uplanani? Uplan 1 wenzeni? Okay uzofika kanjani lapho? Kuyimanje ukuphi? Ngikubuza yonke lento. Buka nje. Buka just a simple thing engizokutshela yona ukuze ubone ukuthi abantu inhloboni. Yabona abantu asebephumelele when it comes to financial la kunjana nje affairs aba financially free and independent.
abanye babo they are not even in a place of telling you what to do to get to that point. They are not even in a good place to do that. Why? They don't even care because they don't know people don't pay attention. People don't even care. Bafuna into zothona mifake la hamba ke ukukhuluma ke bazokunika ufuna lozo zinto. La ngivule into lapha ku YouTube. Ethi abantu abeze bezokwenza ama spiritual practices, and unfortunately thina as spiritual people noma ngithi nje mina in particular, ngoba ngiyayazi ukuthi lento isebenza kanje spiritually isebenza kanjalo, but I just for reference purposes mina into engisuke ngiyenza so spiritual mina empilweni, whether ngisiza umuntu ngikhuluma naye noma ngiyamkhanselisha noma ngimredela ichat noma ngenze whatever engikwenzayo, ngiyakwazi ukuthi ngenzani kumina lokho i-exam i-process. Yes, it has nothing to do with you engisuke ngikusiza. It has nothing to do with you, yabo, engisuke ngikusiza. It has all to do with me, at least because mina I have a personal destiny. So into engisuke ngiyenza whether ukhona noma ukho uyeza noma ukho lonto isuke imile kanjalo. That is why le program ku YouTube yokwenza ama spiritual imile for isikhathi ekumele ime ngaso, whether niyeza noma nizi, yabo. I can see ukuthi attendance is very inconsistent, but ama numbers awasho njalo. Uyazi ukuthi ama numbers ngoba phela mungena lapha uba imember, ngithi uba imember to join, I can tell you for free ukuthi you guys paid 59 rand 99 only for nothing. And for me, money doesn't mean anything serious. Then spiritual practices and my spiritual gene doesn't mean anything. It just comes because I also deserve it as well, but it doesn't mean anything, yabo. It doesn't mean anything, like it's not a main priority, yabo, because there are so many ways that man come ngakhona kumina, including working as well, yabo. So manje abantu bakwazi ukuthi bekhokhe imali bese beba uku-attend ama spiritual practices abo. I just fail to understand, but I wish the best, all the best. I just wish all the best. We are not practical. Ingakho ke spirituality asifuni ukungqongqoza. Akekho umuntu omela ngqongqoze, akekho umuntu oncingwayo kwa spirituality uyongqongqozelwa unakwe utext ukuthi wagcina uthe cha ushiya nje kanjalo kobonakala ngawe mhla ubuya ungabuyanga futhi ubuya kusemahlanyeni. Ingobani? Ingoba uhambo lisuke libhekene nalo okumele ukuthi asize abantu, so libhekene naye lo kusuke yena mela ame entweni yakhe, whether wena uyama kuyakho noma lokho kusuke kuyidoko lakho ke wena ngalapho. Lo umethe kuzomela enze 1 no 2 no 3 lo uthunyiwe kumele awenze lo 1 2 3 irregardless of other people. Yes, that's how yena graduate khona kwi soul contract, le spiritual contract rather, ukuthi mina I'm going to do 1 2 3. Lo ngale ngimenzela 1 2 3 it doesn't matter ukuthi wenzani, but lo nto ngivezela ngokusobala ukuthi abantu bakwi defense mechanism, uyazi, they are not practical. Yonke lento esikhuluma la kumnandi mangabe siyikhuluma, kumnandi masiyikhuluma ugcina usu addicted to listening kodwa ungenzi lutho. Uyazi ukuthi ama chakras lento ebengiyenza mina njengoba ungibona ngila, njengoba ungibona ngilo changes enguyena, yes, confident futhi nakangaka. Iyona into yokuqala engayibophezela kuyona ukuthi I want to balance my chakras and do the pranayama. And mina ngizokunikeza yona ngoba ngikunika into engazi ukuthi mina ngayisebenzisa mina, nga honesty kuyona, ngaphuma into ezithile ngangiyibona ishayisana nayo, yabo. But people are defending. Amandla akho it's either uya defender noma uya striker, and ayikho team eyawina i defender kuphela inga strike.